Nesizwe, yebo, isimukuthi phela lokho. That's true. And I also heard that there was a meeting at my money who was supposed to take place during the 11th of July. What do you know about that? Ngezwa-ke ukuthi kungathi kwakunamahemu okuthi kwamayimayi nakhona kwakunomhlangano wokufuna ube lapho. Ingabe khona okwaziyo ngalokho na? Impela isimemo sengithathele isiqala saphuma saqonda ngqo ekuthenini njengomuntu mina uhlalile la eGoli uphinde ngakholela khona ehostel njengomuntu wabantu ngathi ngizobethula inkulumo amayimayi ngemithetho mqangi yezwe bakhipha istatement abamayimayi bathi cha ba-level 4 livaliwe umayimayi. Molweni bafowethu, nginibingelele kuzo zonke izindawo la okufinyela khona lo mbukiso. Igama lami nguVusi Mavusana bafowethu. Sizokhuluma ke ngodaba ke nje olukhona njengamanje enkundleni zokuxhumana engicabanga ukuthi icala lika Ngizwe elikhona. Bafowethu sizobheka nje namhlanje ke bafowethu ingijabulisile ke lenkulumo ukuthi namhlanje ungizwe eyiphendulele ke lapha bafowethu. Yazi ke thanda ke la ngiyayithanda la bafowethu, ngifuna ukuqamba amanga uma iphendula kanje umacingwane. Ukhombisa ubudoda nokuyimela futhi into yakhe. Uma yethi ya right wayibiza meeting ngamayimayi kodwa ngomthetho weCovid ayibanga khona wanqatshelwa. So angazi ukuthi case ukuphike lapho. Sengicabanga ukuthi usengijoba sethola ithuba lokuthi ayiphendulele yila okusekufanele kubonakale khona ukuthi ke inkantolo ithatha siphi isinqumo. Futhi nje ngicabanga ukuthi uqedile uphakathi ukuthi ayiphendulele ngalendlela. Yize nje lapha uyabona ukuthi bafowethu iphakade lento lene isiyamncasula futhi nawe uma uthatha ubheka ukube mhlambe yiphare elathi mhlambe ayikhale bangena abantu laboshwe mhlambe kube sephelile le case. Sometimes abantu abanamagama uye kubona kwesinye isikhathi umuntu mayiboshwa kwesinye isikhathi bayebabuza ukuthi usebenza phi yini obhizi ngayo. Mina into esengayibona nje kakhulukazi mangabe unegama noma usebenza noma usebenza uyaxhaphazeka enkantolo. Mangabe une case uyaxhaphazeka kakhulu. Ngifuna ukuqamba manga amanye amaphala awabhekile ngisho ubhekile iParamark walokhuzana ulizwa lingena manje iParalate hayi ngiyangena ejele ngiyangena manje siyaphuma manje futhi liboshwe futhi nakusasa ngempela uzolibona selingaphandle kodwa lenza icala eliserious mhlambe lidlula leli mhlambe lika Ngizwe. Engizama ukusho lokuthi bafowethu khona sekubhlungu ukuhlala kwecala siyazuza indleko njengoba lokhu lijika njalo bafowethu. Kodwa ke ngicabanga ukuthi namhlanje njengoba ethola ithuba lokuthi ayiphendulele ungizwe ithuba eliright futhi into ayiphendulayo uphendula into ekuyiyona yona kuyasho ukuthi lensi ungizwe mfowethu uyinsizwa. Uphendula futhi bona ubhinqa ngoba laphana akamlindi nalomndodolikayo. Yabona bafowethu kuthiwa kuyahlekwa noma kushoniwe kodwa ke lokhu sekubhlungu kakhulu. Kubhlungu kakhulu. Into engimangazayo kakhulu umbukeli wami lapho ngasekhaya nje bayabuza lapha nakuthiwa leli gama elithi ayikhale lisho ukuthini. Osopolitiki bayambiza ungizwe ahamba afika athi ayikhale bajabule lapho kabantu. Kodwa namanje still asabuzwa into eyodwa ukuthi leli gama lithini. Why angathathwa lapha ne stage aboshwe ngoba usho into wrong igama wrong eqhukuzela udlama. Ngithi bathi ayikhala abantu bajabula kusho ukuthi nje igama leli mhlawumbe lijabulisa abantu abakuboni yini lokho ke bona. Uma ngabe osopolitiki basamqasha ehambe emaralini afika athi ayikhale bajabula abantu kodwa namanje inkantolo usabuza ukuthi lithini leli gama. Kufanele ngaba mbuza bamlandele bembophe futhi uma ukuthi usho leyanto uma kulela gama li wrong. Ningangizwa kababukeli kodwa ke ngithe ngireact kule video ngibuka indlela icala lika Ngizwe elikhula ngayo usuku nosuku lento liyajika lizindleko futhi uyayibona leyo nto bafowethu kubhlungu.
ngifisa ukuzwa uvo lwakho. Ake sidibane lapha kwi-comment section ngizwe uvo lwakho nawe uma kwayibona le video noma ke ulandela leli cala likangizwe ngizwe umbono wakho ukuthi wena ngabe kuthini okwakuphawula. Uma umusha ngiyacela wenza okulungile kule channel lethu ehamba phambili umkhanya kude ucindezele nje usubscribe. Uzobe uqedile lapho ke mfowethu. Siyabonga.